Engqondweni, ngoba le nto endiyithethayo ndiyazayikholelwa, le nto endiyikholelwayo ndizayiphila, le nto endiyiphilayo ndizawuba yiyo ibonakale. Ufumanisa into yokokuba, mphulaphuli, ndoyiswa kwiindawo endingamelanga uba ndoyiswa kuzo. Mphulaphuli, umntu azike kwindawo ebemele into yokokuba uyaqubha kuyo ngenxa yento yokokuba sele uyisakele apha engqondweni. Umva omnye, mphulaphula, umntu seyisithi, "Hayi, sendimdala, ndigugile, ayisekho eyam." Abe esithi uThixo umdali wakho yena, mphulaphuli, amalungisa aya kuphumelela njengomthi wosundu, avelise isiqhamo ebudaleni babo. Ungathi ndigugile, yithi ndigudile, ngoba ewe, ugudile ngamava kaloku wena ngenxa yeminyaka onayo nokuhamba kwayo. Mphulaphuli, uvavanyiwe, wacikidwa bubomi, wade wacaca. Awuguganga nje, mphulaphuli, ugudile, usenegalelo elibona.